Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel for you here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate it. Uthando Nesithembu season 7 manje. Kanye nezingane zesithembu. Abantwana bamantombazane. Umpilo kababa uMseleku, uSnake kababa uMseleku, uThando ingane kaSnake. uThando uhlala no mamkhulu. Uyafana nje nelasiboni yamamkhulu indlela esibuka ngayo ngokwe-TV show. Sekufika lapho umamkhulu ke kubaba uMseleku ufisa noma usenemizamo yokushintsha uThando isibongo. Uthi uMseleku ke ucela ukuthi umamkhulu ayiyeke leyo ndaba ngoba izomdalela inkinga. Sesiyacubungula ukuthi le nkinga iyiphi. Angithi uThando ubaba uMseleku wahlala nobaba wakhe ngalesa sikhathi waxoxa nobaba wengane zaSnake ukuthi uzokwenza njani ngezingane. Wathi ke ubhuti lo imali akabi nayo kodwa uyimisela ukuthi uyolenza iqiniso ngezingane zakhe. Right. uMseleku uthi ke umamkhulu akadedele lawo ma-plans lawo ukuthi enzele uThando noma imshitshe isibongo ngoba ubaba wakhe usazomclaima uThando ngokwesintu noma ngesizulu noma ngokwesiko amkhokhele enze futhi into eyiqiniso. Isisididaphi ke lento makufika umpilo ebuya kuma wakhe ezo-update uMseleku uthi uMseleku kumpilo ayikho indaba yokuthi izinto lezi zesintu noma zesiko ziyokuvimbela zethini. Kodwa ukwazile ukumisa umamkhulu ngokushintsha isibongo ngoba kunezinto okufanele ukuthi zenziwe kuThando kuqala noma bebe nesiqiniseko ukuthi ku-right yini ukumfaka kulesi sibongo ngoba manje uMseleku ube ne-communication nobaba kaThando baba nezethembiso zokuthi uzokwenza okufanele ukuthi akwenze. Wazi wathi uMseleku lento esiyikhuluma manje ngisho ngingasekho iyobe iyiyo. Mawungenzi ngendlela engafanele angeke kushintshwe ngokuthi akasekho emhlabeni. Kusho uMseleku indlela wayeserious ngayo. Kodwa mayesefika umpilo esebuya kuma wakhe uthi uma kaMpilo angithi ubaba wakho uthi yena uyindoda yesintu amasiko uyawazi ukuthi yini akangayenzile. Usethini ke uMseleku esekhuluma noMpilo ngane yami ayikho into yokuvimbela. Hawu angisho ukuthi wayekhuluma iphutha we guys, angisho ukuthi wayekhuluma iphutha. Angithi i-boyfriend kaSnake ibizela ukuthi ayitshelwe ekufanele ukuthi kwenze neqiniso. Mase kubuya kuMseleku sekunesikweletu useba nezinkulumo ezakhayo zokuthi ke ayikho into eqondene nesike ezokuvalela ivala izinto zakho. Kuyiqiniso khona yebo kodwa kunendawo yokuthi leli qiniso aliphelele. Yabo mhlawumbe mayethi uzokulungisa kodwa akungamkhathazi. Usebeke nje ukuthi ungasatshiswa abantu bakhuluma noma yini kodwa kumamkhulu useshiya phansi indaba ye-home affairs namaphepha akhona ngobani banikeza ubaba wengane isikhathi sokuthi akalungise ngoba sasilalele ubaba uMseleku ekhuluma no-baby daddy kaSnake ukuthi lezi ngane njengoba ngiyikhulisa manje uzokwenza njani. Ngifuna sikhulume sibonane ubuso nobuso ngizwe ukuthi uthini. Yileso sizathu ke sithi ke kumamkhulu akashiye phansi noma ke kwishow bakushiye kulenga ngoba phela kwishow indlela ekuvela ngayo ungaphuma uzitshela ukuthi hayi shothi akamthandisisi lo mzukulu waye ethi akangafakwa kwisibongo. Ukhulumile nobaba kaThando, ubaba kaThando waba nezethembiso azenzayo nangale futhi ekukhokheni engasikhona into ubaba kaThando azama ukuyenza kanye nogogo kaSnake okusho ukuthi into ebalekile le. Kodwa mase kubuya i-report ephuma kuma kaSnake umakaMpilo umakaMpilo uThobile Zungu umakaMpilo uthi ke ungezwa izinto ezikhulunywa abantu
Ku-season 6 waze wathi bayamaqola bacabanga ukuthi bazodla imali kaMakhumalo. Hayi sambuka lo baba lo malume loya sambuka sathi hayi kanti akahambisi yini isintu ngokuqonda. Sesiyalisholo nje hayi ukuthi kujulile, bengifuna ukukunikeza leyo example ukuthi uThando isibongo sokuthi ashintshe sifake kaMseleko usimiswe ukuthi ubaba wakhe uthini, i-final say yababa wakhe. Ingabe ubaba wakhe uyazenza yini izinto ziphelele kwaziwe ukuthi ubaba kaThando wenzela uThando athathe isibongo sababa wakhe. uMpilo umile naye endaweni efanayo kodwa ubaba kaMpilo okuwuMseleko usethi lezi zinto izinto engathishu. Nami-ke ngithi i-TV show yinto engathishu no-social media, ungafaki imizwa yakho sayixoxela nje. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.